As I was saying, sazoqhubeka ngithi nje ukuphosa lapha. Sithi ukucijana. Khona ivideo engiyenzile nje ngekudala. Le bekhuluma ngokuthi khona amaphutha enziwa obaba bethu sesiwabona manje ukuthi singawavuni lawo maphutha lawo, but sesiyabona ukuthi ungene ecathuleni zabanye abantu kuyasenza ukuthi sicabange ngendlela ehlukile. Ngifisa ukuqhubeka bafethu ngoba njengoba bengishilo uJuly nje ngifuna sithi ukucijana kakhulu. I think it's also kubangelwa nayi project engibhizi ngayo njengamanje. Project engizorelease ngekudala. Khona enye into engifisa sithi ukubhunga nje kancane kuyona labafethu. Ngicabanga ukuthi uqala nje ngikhulume ngalento. Ngiyathi uma ngicabanga ngikhumbule ngisemncane. Khona lento benokwenzeka kakhulu. Ibingenzeki kumina kuphela, ibiyenzeka nje nakubangani bami. Uthola ukuthi umzali wakho uzokubiza sephethe uswazi. Umbone lapha buqamama ekubize ethi hey uza la, you know. Mhlawumbe bebekhuluma isilungu bebezothi hey bring and come uza la, you know. Bekhuluma lesilungu sala eduze. Into ebengifascinate kakhulu ngalento yabazali bethu ukuthi ubekubiza mfethu ephethe uswazi. Uma ekubona ukuthi uyanqikaza athi hayi no ungasabi uza la sixoxe. Hawu. Sixoxe usuphethe uswazi soxoxana, yabo. Athi hayi no uza sixoxe. Akuningi engikhumbulayo but nje engicabanga ukuthi kwakungani iphutha lalingenzeki ukuthi uswazi vese laligcina likutholile, no. Ayikho into awuzoyichaza. Bese sekunqumile ukuthi wena udeserve uswazi into ozoyithola. Ukuthi une story esinjani wena kufanele uchaze. Angisho ukuthi bebe wrong, but I think what fascinates me about that ukuthi baningi abantu besilisa abashushisiwe bengakalitholi ithuba lokuthi bachaze ukuthi kwenzakaleni, you know. Umuntu uyambuka nje mfethu umuntu wesilisa sekushiwo yonke into ngaye kwagoqo. Onke amaphutha akhe mfethu asenekiwe laphana mfethu ukuthi wena wrong wenze ukuthi nokuthi. Umuntu uyabuka mfethu hayibo. Amaphutha alomuntu mfethu asebekwa kanjena kodwa lo muntu bengakazena alichaze elakhe side, you know. And abantu besilisa abaningi mfethu bakhawathwe lezo zinto ke lezo. Amaphutha abo anekiwe lapha kodwa abakakalitholi ithuba lokuthi bachaze. And enye into efike ebhlungu umuntu wesilisa indalo yethu bafethu akukho lula for us ukuthi sihambe sichaze izinto ukuthi manje kwenzakalani kanjani. Yabo nje ngizokwenza isibonelo ngumbhalo wencwadi. Nginencwadi eziwu13 kungekudala ngizobe ngikhipha incwadi ka14. Ukubhala incwadi ke kungenze ngayithola sengixhumana kakhulu nabanye ababhali. Yabo nje kumanje ngazi abantu besifazana abaningi abababhali. Yabo nje ngisakhuluma ngalento abantu besifazana abababhali. Angisho ukuthi bafethu lento engizoyisho ngithini ngichuza amasayidi, but ngimpunga nginje bafethu akekho noyedwa umbhali engimaziyo owesilisa owabhala incwadi kulandela idivorce. Akekho noyedwa. Kodwa right now mangathiwa ngiyaqala ngiyachazela ngazi abantu besifazana abadlula ku10 ababhala incwadi emva kwedivorce. Ngokwenze njalo ke ngokubhala incwadi emva kwedivorce angisho ukuthi ku wrong ukubona ukuthi babhale incwadi emva kwedivorce, kodwa umuntu uyayicubungula lonto inakho ukuthi iphazamisa izinto. Onganakile uzobona ongazuthi emshadweni inkinga eziningi ihlasela abantu besifazane. Ngobani? Bonke abantu besifazane bayakwazi ukuthi babhale incwadi. Iningi labo futhi uyabona ukuthi lezi ncwadi zibhalwe mhlambe bekusafanele ukuthi kwayibona baye ko counseling bake bayochaza ukuthi indlela engilimale ngayo ngilimale kanje, you know. So ezinye zalezi ncwadi uma usuthi uyayibuka mfethu uyabona ukuthi lezi ncwadi ongazuthi zithi ayigudle labantu bekade kushadwe nabo, and kwesinye isikhathi zikhiphe mhlawumbe nezinto engicabanga ukuthi zamafayela, you know. And into efike ebhlunga lezi ncwadi ukuthi isuke ichaza iside lomuntu oyedwa, you know. Impilo ke bafethu sonke siyayazi ukuthi ke ikanje. Yabo nje bangiphethe icoin. Khona iside lami and khona iside lomunye umuntu. Angikhathali mfethu umuntu ube wrong kanjani. Angisho ukuthi abantu basuke bengekho wrong. Angikhathali basuke bebe wrong kanjani, but engikwaziyo ngempilo kuhleze kukhona iside lakho neside lomunye umuntu. And umuthi uyabheka ke ziningi lezi ncwadi ezibhaliwe ziyadayisa impela, and then because abantu basuke beshare izitori zabo
it becomes easier for us to feel sorry for them. But the truth of the matter is, asikakalazi isayidi labanye abantu. So, engizama ukusho bafethu ukuthi abantu besilisa bakakakhulumi, Bengakakhulumi futhi angisho ukuthi ungakhulumi kwabo kuyiphutha labantu besifazane noma kuyiphutha lobani. Kodwa ngithi angikuveze lokho ukuthi usukuzwile mfethu okuchazwayo ngomuntu othile, ukhumbule ukuthi khona isayidi osukungakalizwa. And lokho kunga-affect izinto eziningi, the mere fact ukuthi khona isayidi ongakalizwa. Yabo nje mina kumanje ngikhulisa abafana abawu2 sinompilo. Into esengiyibukile ukuthi lo mdala noma ngithi lo mncane kulula ukuthi indlela akhala ngayo uma ukuthi bayaxabana nomngani wakhe noma nobhuti wakhe. Mina ngingale kodonga ngithole sengimemeza ngimthethisa. Uthola nje ngimthethisa nje angakafuni ukuzwa isayidi ukuthi indoda kwenzakaleni. And ikhathi eziningi uma baqalaza bedlala mhlawumbe baqalaza through the window uyayubone lo mncane ebhulisha lo munye, ngobazi ukuthi mina nginendlela engicwininiza ngayo, and mase ngicwininizile ubaba uzongizwa noma uma uzongizwa. And mase bengizwa ngicwininiza ngeke bafune nokwazi ukuthi kwenzakaleni, angeke bafune nokulizwa isayidi lakho. Into abazoyenza nje bazovesana bakuthethise, Kumanje bafethu ngiyazi ezweni esiphila kulo noma umhlaba vese abantu besilisa bayalida mfethu ngeabuse, Angikuphiki lokho futhi nje le video akusikho ukuthi zama ukuphika lonto, kodwa ngifuna ukuveza ukuthi mhlasimpe ukuba abantu besilisa nabo bebekwazi ukuyoreporta. Mhlasimpe ama-statistics ngaba awamile ngalendlela amingayo njengamanje. Mhlasimpe likhona elinye isayidi engabe siyalithola. Zikhona izitori personal engizwile kwabanye abantu, abanye bese ngibahlulele, ngababiza ngamagama, abanye ngidiniwe ngoba kungizwa ukuthi khona izinto abazenzayo zokuhlukumeza. And ngithe mase ngisizwe istory sengisizwe sichazwa abanye, ngabona ukuthi ongazi ukuthi ngisheshe ngahlulela, bengingakalizwe linye isayidi, Yabo nje kumanje abantu besilisa bayathethiswa kuthiwa bakhulumi kanjani. But uma uthi uyabuka mfethu, ngingakhuluma kanjani bafethu ngizisho izinto ezinginika inkinga. Mawukuthi leli tafule engibizelwa kulona kuthiwa ngizokhuluma kulo, sengivese ngihlulelwe, Vese abantu besilisa bakanje usungifake mfethu kwi-blanket yabo bonke abantu abayizinswela boya. Uzolizwa kanjani isayidi lama ukuthi uvese usuvese ungi-accusile. So umuntu wesilisa abuke lento lena, abanye bagcina sebebona ngazuthi nje angivesane ngilwe nebhodlela. Again angijustify izinto ezenziwa abantu benza izinto engafanele. But uma uthi yabuka mfethu abanye bagcina sebengena uphuzweni oludakwayo. Abanye bagcina behluthuka ngobani uyafuna ukuexpressa kodwa manje vese usujajiwe, So that's what used to happen. Mfethu uthothi siyakhula sizama ukuchaza isayidi lethu, no akekho ufuna ukulizwa isayidi lethu. Sesivese sihlulelwe, So abantu besilisa abaningi abakakakhulumi, Abanye isayidi lika baba wakho akwazi ulizwe ngaye, ulizwa ngabantu abaveza beyama victims ukuthi baba wakho wabona. You end up une resentment towards baba wakho, awulazi isayidi lakhe, awukazi. And makuthiwa sifuna ukuzwa isayidi lomuntu suke singasho ukuthi lethi isayidi lakho khona sovumelana nawe. Cha, sifuna ukuzwa isayidi lakho khona sokwazi ukubalansisa izinto. And abantu besilisa abaningi abakakakhulumi. Ngicela ukuyiphinda lento. Ngumbhalo wencwadi. I rub shoulders with ababhala abaningi. Right now akekho ngisho noyedwa umbhalo wencwadi after a divorce ongowesilisa. Angisho ukuthi akekho, but mina kule interaction enginayo yama authors right now I can name 10 plus women who have written books following a divorce, and bashare izitori zabo. Again angisho ukuthi ku wrong, kodwa ngizama ukuchaza ukuthi abantu besilisa abakakakhulumi. That's all I needed to say. Ngisho usubajaja bafethu nibajaja abantu ukuthi benzeni. Engifisa ukuveza ukuthi abakakakhulumi, and abakhulumi ngisho ngeke futhi uzumthole ukhuluma nabangani bakho ukuthi yezi bafethu i-divorce kambe kanjani, uzothula uzoncamela ukuthi kube nezinto ezo. So maybe let us start a dialogue bafethu. Nakuba sinalonto ukuthi asikhulume, let us start a dialogue. Siqale sikhulume bafethu, kube nama platforms asafe sokwazi ukukhuluma kuwo. I just thought let me share that before sijajane bafethu. Sikhumbule ukuthi lo muntu omjajayo akakalizwe isayidi lakhe. Food for thoughts bafethu, ngiyabonga.